ngokhulu kuyithoba engathi ungaphila uphushe uphumelele. Kama kupastor nini thatheleke kwi-New Flick. Ngicela kuyinto eyodwa ukuthi inamba uyisenze kuphela uma uyimember ye-channel. Kusuka ngo-9 ekuseni la 5 ntambama kuphela. Awungu-WhatsApp, awungithumela ama-SMS, uyangifonela direct. So ngomsombuluko kuya ku-Friday kuphela. Saturday ngiba busy, Sunday ngisesontweni. Ayanda Buthelezi sawubona phasa sicela ukubuza ukuthi kuchaze ukuthini uphupha uphiwa isitofu esisha. Akavezi ukuthi uphiwa ubani isitofu ngoba nako it may add a meaning ukuthi phuphe ngiphiwe isitofu umama ezala, phuphe isitofu ngiphiwa umama ugogo saphila ugogo ngasekho nje bla bla bla. But number 1, ngokujwayelekile uma uphupha isitofu uphawu luhluma usiphiwa. Lungasho ukuthi kungenzeka uzoba nenhlanhla futhi ungase uthole usizo olukhulu oluzokwenza uthuthuke uphinde uphumelele emkhakheni wakho. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha isitofu uphawu luhluma usiphiwa lungabuye lusho ukuthi uzothola iseluleko esihle nesibalulekile esizokwenza ngcono isimo sempilo yakho. 3, futhi uma uphupha isitofu uphawu luhluma usiphiwa lungabuye lukhombisa kungenzeka uzobusiswa ngomlingani oqotho futhi onothando nenkathalo ozokushada ukuhamba kwesikhathi ube nomuzi wakho. Noma-ke umuntu oseyinhlelweni zokuthi ube nomuzi nje manje uthuthukise umuzi. Yabona? Ube nomuzi wakho uzinze. 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha isitofu ube uphawu luhluma usiphiwa lusho ukuthi kungenzeka sesifikile isikhathi sokubuyisana nokukhuthaza ubunye phakathi kwakho nomunye umuntu. Ngoba lesengenza ukuthi mhlawumbe kukhona umuntu obungazwananga naye so sebakupha lesitofu kanti siyakho mhlawumbe sukuma-ke nibuyisane nomuntu othile nakhe ubudlelwane noma nakhe ubunye nalowo muntu loyo noma uzwana.